masango vuleka. The 7th kaFebruwari maliphuma itheku lonke lizolanda isibusiso salo. Masango vuleka. Kuyobe kune-oil entsha kaMasango vuleka. Mabaphuma abantu eMpangeni, mabaphuma abantu eMaritzburg, mabaphuma abantu e-Eastern Cape yonke beze eThekwini ekhayeni lomprofeti la uThixo ahlala khona. Kwamanye amabandla uyavizitha. Mamela, on 7 kaFebruwari kuyobe kungomgqibelo ngo-9 o'clock ekuseni ngizobe ngibusisa abantu ngithi welcome to the Prevalent. Ngithi abantwana bakho mabazongena esizweni sePrevalent bazolanda isibusiso sabo. You cannot afford ukumisa le service la umprofeti azobe buya entabe. Ngizobe ngisehla nesibusiso sabantwana bakho, ngizobe ngisehla nomsebenzi wefamily yakho. Welcome to the Jamais Prevalent. très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai.